We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngazalela ingane kamamncane izingane. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ekhaya-ke besinomamncane othi uma ezele ingane aziyise kubo kwazo. Kwenzeka-ke ngomunye unyaka ngathola umsebenzi eThekwini ngisuka emakhaya. Ngithole indawo-ke yokuhlala komunye umkhaya wami. Ngihlale naye kube mnandi nje siyavuka siya emsebenzini sobabili sibuye ntambama. Langalimbe nje ngingayile emsebenzini. Kunobhuti nje esihlala naye la emqashweni ohlezi engixoxisa masihlangana empompini sesize sajwayelana. Angibuze-ke ukuthi uloveleni namuhla ngimtshele ngithi angingeni. Athi okay-ke wenzani pho namuhla usuku lonke. Ngithi ngizohamba ngiyobheka indlu ukuze ngidedele umkhaya endlini yakhe. Athi okay-ke ungitshele mase uhamba ngizokuphelezela. Lo bhuti-ke waziwa ngokuthi akakhulumi nje emqashweni. Ubuya emsebenzini angene endlini yakhe ubingelela nje kuphela akasiye umuntu okhonze ukuxoxa. Nomkhaya naye uyamangala nje ukuthi kanjani ngempela ngoba ubhuti lo esekwazi ngisho ukufika endlini yethu ezohlala nje. Nathi siye endlini yakhe usefana nje nobhuti kuthina. Nangempela-ke ngimtshele ukuthi sengiyahamba athi asambeke. Sihambe ngisamangele ukuthi lo muntu phela angekaze ngambona ngisho eya esitolo noma ehamba ngezinyawo uhlezi esemotweni. Sifike-ke komunye umqasho ngithole indlu kodwa nginganeliseki kwakukuningi nje khona. Athi-ke sibuye athi kimi awufuni siyohlala etawuni sobabili sishere irent. Ngithi kanjani athi sizothola iflat elino 2 bedroom. Ngithi lutho mtakagogo ngihleka nje angeke ngikwazi ukule-afforda mina iflat ngifuna umqasho. Athi-ke yazini asiyeke lento yokuthi sihambe sifunana nomqasho uzokhuluma nomunye umngani wakhe onemiqasho. Ayike ngiphole enhloko-ke mayesho njalo. Nangempela asho akhipha ifoni efonela lo mngani wakhe. Mayeqeda-ke athi kusasa ntambama ngibe ready-ke ukuthi ngiyongena emqashweni wami. Ngithi-ke okay sibuye endlini-ke. Ngingene endlini kamkhaya ngibeke amabhodwe phela angifuni umkhaya abuye ethole ngingaphekile ekubeni kade ngikhona. Kushaye isikhathi abuye umkhaya ngimphakele-ke ngimxoxele ukuthi ngiyitholile indlu. Ajabule umkhaya abuze ukuthi ngiyitholephi ngithi mkhaya nami angazi kodwa ubhuti Sibanibani ungitholele komunye umngani wakhe. Athi-ke kusasa ngizohamba nawe ngiyolala khona sijabule-ke nomkhaya sixoxe nje indaba zethu sidle silale. Sivuke-ke ekseni njengenjwayelo sikline endlini sigeze silungise ukudla sidle. Sibe siqoqa-ke nomkhaya izinto zami. Angithi umkhaya unobaba wengane yakhe ahlala naye manje ngoba kukhona mina ulala endlini enkulu kaMastende nengane yakhe yomfana. Kushaye-ke u3 abuye ubhuti eze endlini yethu asho-ke ukuthi sekuright yonke into singalungisela indlela. Ngithi akunankinga sengiready ngisazama imoto ezongihambisa. Athi khululeka unezinto eziningi yini ngithi cha ispontshi nje nezinto zokulala nesuitcase. Athi hayi khululeka ngizokubeka akunankinga anginike nokhiye. Ngijabule nje kakhulu umkhaya atshele ubaba wengane yakhe ukuthi uzolala endlini yami ngoba ufuna ukubona. Athi ubaba wengane kungcono angidedele ngikwazi ukwenza izinto zami useyovakasha noma kunini. Aphoxeke-ke umkhaya kodwa phela siqonde ukuthi kade wagcina ukuba naye mhlampe unama plans.
Bangiphelezele-ke bonke ngemoto kabhuti bayongibeka endlini singene nje emzini omkhulu ongenamuntu. Ngimangele manje athule nje ubhuti lo ongifunele indlu ngixakekile manje ukuthi hayibo ikuphi la. Avule isango angene nemoto athi angimboleke ukhiye ngimnike. Avule-ke sisemotweni nomkhaya sibukana kancane asixoxi. Abuye-ke athi ningehla nifake izinto. Nangempela-ke sehle nobaba wengane kaMkhaya ehle. Athi-ke nansi indlu irenti kuzoba u-800 bese ngimnikile-ke umngani wami kushuthi wena usukweleta mina. Ngikhiphe-ke ngimnike singene phakathi. Hayibo kwaSpontshi angisidingi la khona yonke into. Angibonise-ke ikamero engizolisebenzisa. Bangijabulele-ke omkhaya kodwa simangale nje sonke athi-ke ubhuti lo sizokushiya-ke usale ulungisa sobuye sikuvakashele kusasa. Ngithi kulungile. Bahambe-ke shwele ngilozi. Ngizoyithini mina le ndlu engaka. Ngingedwa-ke ngisale ngifake impahla zami kahle kuno-wall wardrobe. Ngifake phakathi ngisacabanga nje ukuthi ngizodlani, ngizophuma ngibhekephi khona la. Kuthi kusanjalo ngizwe isango livuleka. Hawu ubhuti futhi uyabuya ngiyeke emnyango ngivule. Ehle emotweni angene ephethe ukudla nayo yonke into ongayicabanga uma umuntu eqala ukungena endlini entsha. Athi-ke sizo-celebrate ukuthi usunendlu ongayisheri. Ngimbuze-ke ukuthi baphi abantu balendlu athi lena indlu kamngani wakhe owayishiyelwa abazali bakhe bebadinga umuntu ongabagadela yona. So ngoba ubudinga indlu ngase ngikhuluma naye-ke wavuma. Ngimbuze nje imibuzo angiphendule nje kahle. Athi-ke asime ngemibuzo asicelebrate. Sihlale-ke kusofa phela le ndlu inayo yonke ifenisha ongayicabanga inhle futhi injalo. Ayike sijabule sidle nobhuti afune ukungazi kangcono. Ngimtshele-ke ukuthi ngubani igama nesibongo naye-ke azazise ukuthi ungubani igama nesibongo sakhe ngoba bengingasazi. Angibuze-ke nangomsebenzi ngimtshele naye-ke angitshele. Ebese ethi unayo yini ingane ngithi cha. Athi-ke okay nami-ke vele angikabi nayo. Kodwa-ke ngingajabula ukuba nayo. Nogogo wakhe ekhaya angakujabulela lokho. Ngimbuze-ke ukuthi iphi intombi yakho athi nansi ngihleli nayo la. Ngihleke ngithi kanjani manje? Ayike sixoxe ngibone nje ukuthi yabona la ngiyaqoma babhemu ngiyaqoma ingilozi yobufebe ifike qathatha. Kuze kube late nje sihleli angibuze ukuthi awusabi ukulala wedwa. Ngithi ngizobona kodwa inkulu khona lendlu. Athi okay-ke ngizolala lana-ke namuhla vele nginekamero lami la likamngani wami. Manginqena nje umsindo emqashweni ngiza la ngizozihlalela. Ayike ziyakhala-ke sixoxe size sicishe sikhohlwe ukuthi siye emsebenzini ekuseni. Ngihambe-ke ngiyogeza ngifake amaphijama, ngidonse ingubo ngibuye sizohlala kusofa senginuka nakahle. Sixoxe-ke ngize ngizumeke kusofa. Asukume angilalise kahle angimbathise ingubo ayolanda naye ingubo azolala komunye usofa. Ngiphaphame phakathi namabili hayibo sigcine silalela ngimvuse-ke ukuthi akayolala kahle. Athi ebenqena ukungishiya ngedwa la. Ngithi-ke iyolala kahle-ke embedeni. Ayike avuke aye khona athi siyobonana ekseni-ke. Ngilale-ke ekseni sivuswe i-alarm. Ngivuke-ke kanti naye usevukile wayogeza kuqala. Angibuze-ke ukuthi uzodlani emsebenzini ngithi ngizobona ngizothenga vele ngisebenza esitolo. Athi okay ingobani ilunch yakho isikhathi. Ngimtshele-ke athi akuhluphi-ke ngizokuthinta mangiza ngala osebenzela ngakhona. Ngithi okay athi-ke ngisayogqoka-ke endlini ngizondlula ngikuthathe sambisane aphume-ke ahambe.
Ngisala ngigeza, ngigqoke, ngiqoqe fast endlini ukuthi ngishiye ku-clean. Abuye-ke esehamba noMkhaya bafika vele sengiredi. Angene uMkhaya ememeza endlini yethu entsha sha. Kusazoba mnandi la mkhaya, ngiyakuchazela, kusho uMkhaya sihleka. Akuve enenhliziyo enhle shem uMkhaya wami. Athi ungakhathazeki ngikuphathele isikhaftini, ngithi okay asambe eMkhaya. Siphume-ke singene emotweni isithathe iyosibeka emsebenzini. Endleleni-ke asithengele ama-sandwich sinomkhaya. Athi-ke siphuze itiya emsebenzini. Hayi-ke asibeke-ke la sisebenza khona, sithi sehla nje akukavulwa esitolo. Sehle nomkhaya siyoma ekhoneni sihlebe. Athi uMkhaya, Mkhaya, nansi indoda uze ungalinge uzibambezele. Ngiyamthanda lo mfana akalona uvanzi. Lokhu ngamazi nje unjeyana akashintshi. Usuyodlala-ke abafana ngoba uthanda, kodwa nansi indoda Mkhaya. Ngiqale nami ngithi lo, hayi ngifuna yena simakade, ngifuna yena. Kuvulwe-ke emsebenzini singene sisebenze. Mina ngisekhishini ngiyabhaka, uMkhaya ushaya ithili. Kushayeke isikhathi selunch, athi uMkhaya, yazi Mkhaya ngifuna ukuyothenga izintwana nje ezincane zasendlini. Ngithi vele sophuma ngo4:30 sizoya mase siphumile. Athi-ke okay bengithi sizothenga ngelunch. Ngithi vele nami ngifuna ukuyothenga Mkhaya, sizohamba masiphuma. Sivumelane-ke noMkhaya. Sihlale phansi-ke sivule ikhaftini. Sithi nje sisadla ngibone ngemoto ima lapho. SinomKhaya-ke asidleli ekhishini, sivele siziphumele siyohlala phandle. Angithi kunamabhentshi okuhlala. Eze-ke ubhuti asibingelele athi akahleli uzobeka nansi ilunch. Ucabangile ukuthi angizoba nayo into yokudla. Ngithi ngiyabonga-ke. Hayibo, usiphathele ilunch yase-Woolworth. Shembe ngangikuphi nokudla kwezigwili. Athi-ke isiyobonana seniphuma-ke ningilinde ningahambi, ngizophuma ngo5 mina. Sithi-ke thina sizophuma ngo4:30 futhi besihlele nokuthi siyothenga izinto zasendlini. Athi-ke no, relaxa ungathengi. Athi uMkhaya uzophelezela mina-ke ngiyocosha. Athi niphume ningilinde nina, zikhona izitolo ezivala late sizoya khona sonke. Ngizozama ukusheshe ngiphume. Sithi-ke hayi akunankinga ahambe-ke. Athi uMkhaya, hayi ngeke Mkhaya, asiye ekhishini ngifuna basibone kahle. Sisukumeke sivale ikhaftini siye ekhishini siyodla nabanye. Sivule shwele, kuhle ukudla kuyahalisa ungakadli. Sidleke noMkhaya siqede siphuze ujuice sisukume sibuyele emsebenzini. Siyazwana bandla noMkhaya wami kakhulu, ufana nosisi wami omdala. Sisebenze-ke kuze kushaye isikhathi sokuphuma, ngizwe ngaye uMkhaya esengimemeza ngisaqoqa phela la sisebenzela khona. Usengiphathele nesikhwama-ke, sisebenzisa ilokha eyodwa naye. Siphume-ke sifice imoto isimile kuma-parking aqondane nomnyango, siphumela kuyo vele. Singene-ke emotweni abuze ubhuti ukuthi nizothengaphi. Angikazazi-ke mina izitolo zala, asho-ke uMkhaya ukuthi siyothenga kuphi. Asiyise-ke lapho, ngithi ngisehla nje athi ungathengi lutho njalo lapho. Ngithi kanjani? Athi khululeka. Ngihambe-ke athi uMkhaya, uyabona-ke le indoda uyozibambezela wena-ke la. Athenge-ke uMkhaya ebese ngikhipha u500 ngithi ngiyagcwalisela uma kukhona okushodayo. Ayinqabe-ke uMkhaya, ngithi ngiyacela bandla Mkhaya uyithathe. Athi eyani? Ngithi eyakho nje, kuningi ongenzele khona, angikuholeli, ngiyakubonga nje. Ayithathe-ke uMkhaya siyokhokha siphume sifike singeneke emotweni sigoduke. Ubhuti-ke abuze ukuthi uthanda ukudlani namuhla. Ngithi ngihalela ukudla kwasendlini nje namuhla okuphekwe yimi.
Athi uyakwazi ukupheka, ngihleke ngithi hayibo kukhona yini umuntu wesifazane ongakwazi ukupheka. Athi niyadlala nina la ngaphandle kukhona abantu besifazane abangapheki inhlobo abadla ezitolo. Akhulume-ke noMkhaya angincome manje kumfana kube nje yaya, iyahamba njalo imoto. Athi sizoqala sibeke wena-ke esho kimi ebese usale upheka. Ngithi hayibo ngiphekeni unqabile ukuthi ngithenge, ahleke kancane. Hey lensizwa ibhungu nje elihle elimnyama elisho ngehwanqa elizithandayo, nemoto yakhe inuka kahle njengaye. Aphenduleke uMkhaya, hayibo Mkhaya uboke uthule indoda ihlezi inamacebo. Aphenduleke ubhuti awumtshele Mkhaya naye usembiza ngoMkhaya. Sifike-ke endlini yami bangehlise ngivule emnyango ehle ubhuti noMkhaya. UMkhaya phela akadeli ukuba nami. Evule ngemuva-ke ubhuti emotweni yakhe akhiphe inqwaba yoplastiki begrocery. Hayibo baqhamuka manje labo plastiki. Athi uMkhaya one day ngizokuthulisa ngempama. Ngithule esho ehleka nje. Athi-ke siyakushiya-ke engaze uMkhaya ashaywe usibali. Ngithi kulungile. Athi uMkhaya kodwa bengifuna ukuhamba sengimqoqisile bakithi ukhathele kuyanyiwa la sisebenza khona. Athi-ke ubhuti uma ngeke nje uxabane nomuntu wakho mina nangothungi ngasuka la. Athi-ke uMkhaya khululeka ngizomfonela ngimazise nangempela-ke ayifonele indoda yakhe ayazise ingabi nankinga. Sifake-ke izinto emakhabetheni ezingena efrijini zingene. Ngikhiphe-ke engizokupheka. Athi uMkhaya kusasa angeke ngiphathe isikhaftini ngipheke kahle. Hayi-ke mase bazohamba abuze ubhuti ukuthi engabuya na noma nginama-plans. Ngithi mina abuya. Athi okay-ke uzothatha nezinto zokushintsha ukuze engayi endlini ekseni sisukele la sesiya emsebenzini. Bahambe-ke kusho ukuthi endleleni atshele uMkhaya wami ukuthi agibele ilokhali ehle la sizosuka sonke sesibheke emsebenzini. Ngisala ngigeza-ke ngithi phinifa wabanjani ngiqonde emabhodweni. Ngibeke amabhodwe ngishaye amasaladi ngiyakuchazela phela kumele ngikhiphe ubhozo. UMkhaya-ke ungishiyele ama-spices ngoba awathengwanga. Ngisho wena boma-3 mix, black pepper, paprika zonke supreme ngabala kuze kuse. Ngishaye istew beef nerice elidayiwe. Ngisapheka kanjalo ngibe ngiyaklina endlini. Ngithi nje sengithela amanzi okumopha angene ubhuti. Athi hayibo kwanuka kahle kanje la ekhaya, ahleke kancane. Angeneke abeke impahla zakhe kusofa ngiqhubeke ngimophe ngingena amakamelo onke ngiyaklina. Athi awuthi ngikuqedelelele ukuklina wena ube upheka. Ngithi khululeka vele sengiyaqeda bese ngisula. Athi no yekela ngiqedelele umile njalo la eduze kwami uyangibuka. Ngimbuke nami inhliziyo ithi lo he's the one. Nkosi yami uye qoboqobo owami. Athi-ke yazi kukhona into engicela kukucela yona. Ngithi yini leyo makuyimali anginayo simakade sibe sihleka sobabili. Lapho usho ngamazinyo amhlophe qwa. Ayingeke ngiyamfuna mina lokho ukukhuluma inhliziyo ixoxela ingqondo. Athi no ngicela ungihage bengifuna lokho nje wena usungigijimele ngenkulumo esho emoyizela. Ngithi awu ubala-ke lolo ngimuhage ngimfishane yena mude kunami. Yo ngizwe inhliziyo ibhakuzela ngizizwe ngiphelele angibambe ngqi ubhuti nami ngidedele igazi. Athi-ke ngiyabonga. Ngithi ubongani. Athi ukufika ngesikhathi esiright empilweni yami. Ngithi-ke nami ngiyabonga. Athi hayibo kahleke ubongani wena. Ngithi ukufika ngesikhathi esiright empilweni yami. Athi kushuthi sitholene. Ngithi kushuthi. Angiqabuleke isiphongo. Ngithi ngicela ukuyobheka amabhodwe. Athi umuntu usejabule kakhulu usekhohlwe nokuthi uphekile. Angidedele-ke ngiyobheka ibhodwe ngifike konke kuhamba kahle. Aqhubeke-ke amophe aqede.
Nami-ke sengiqedile ukupheka ahambe ayogeza abuye esefake amaphijama akhe esenuka nekholoni yakhe engasuki empahleni. Ahlale phansi-ke ngimlethele ukudla nejuice ngimbekele kahle sengifake nasetreyini engilithole la kule ndlu phela ngiyazilungisela. Sidle-ke sibuka i-TV la ancome ukudla athi ucela ukuphatha isikhaftini kusasa. Ngithi-ke okay akunankinga weshwele. Ngithembise nomkhaya phela mina ukuthi ngizomphathela umphako ngikhuluma ngenhliziyo. Ngithi no intombazane ihlezi inamacebo. Sidle-ke siqede ngiqoqe athi uzowasha izitsha ngithi cho hlala nje ngizoziwasha. Angithi sengenzela ukukhipha into engizomenzela yona ekseni ukuthi aphathe ngayo isikhaftini. Athi kodwa nisebenza kanzima laphana. Ngithi ngingowasemakhaya mina ngijwayele ukusebenza. Athi awusekho emakhaya kanti nami ngikhona manje. Ngiyeke kuyowasha izitsha angilandele ngikusinki ungibambile phela mina angiyazi lento ngijwayele omkhaya bami abathi umfazi kumele asebenze. Indaba nje yokuwotwa ayingenwa kwelakithi futhi sojola emfuleni sibuye sizithule amanzi omfula. Ngiyasula-ke izitsha ngibanjiwe igazi likimi ligijima ngemithambo engingayazi ngiyaqala phela nokuzizwa kanjena. Ngikhipheke ophisi benkukhu ngibafake esitsheni ngivale. Athi abani ngithi ngenzela kusasa ngibuye i-right. Athi asipheki kusasa sizodla out ibuyisele. Ngithi okay-ke kukhale ifoni yakhe aye kuyo. Ngithathe le nyama ngiyifake ku-microwave engakaboni. Akhulume-ke nefoni kufona ugogo wakhe. Uyamtshela ukuthi akaphathekile kahle ubanjwe umkhuhlane. Baxoxe-ke ethi kugogo ngizofika lapho ngeweekend kodwa kukhona umuntu engizobe ngihamba naye. Athi ugogo uza nobani mzukulu. Asho-ke ukuthi kunentokazi yasemakhaya ahlangene nayo uzoza nayo. Athi ugogo kulungile-ke ngizobona ngani ngane yami avale ifoni-ke umfana. Sangilungisela ukuyolala phela angithi ngizovuka ekseni kakhulu ngimenzele isikhaftini. Ngimtshele-ke ukuthi ngiyozela manje ngicabanga ukuyolala. Athi ucela ukungilalisa ngenze ngathi angifuni. Ngithi hayi hamba uyolala nawe. Athi angeke kulaleke noma engalala phansi mayazi nje ukuthi ulele la ngikhona kulungile. Ngithi okay-ke kodwa silala sigqokile. Athi noma yini efunwa wuwe ngizoyenza. Sihambe-ke siyolala acishe ugesi endlini yonke. Silale-ke ungibambe kamnandi kanjani ngizwe ukuthi la angeke phela ngilale nkosi yami ngizobitoza kuze kuse. Ngide ngiphenduphenduka-ke angazi ngenzani athi ngathi awunabo ubuthongo ngithi ngizama bona kushuthi ngikhathele kakhulu. Uma ngikhatheleke ubuthongo angibi nabo kahle ngizibona sengizumekile. Athi naye akanabo kodwa yena uhlushwa yinto engaphakathi kuye. Ngithi yini leyo? Athi uthando. Aqale-ke angitshele ukuthi kusukela ngafika emqashweni wazizwa kanjani ngami nokuthi ubebona indlela engenza ngayo nendlela engiziphethe ngayo ukuthi ngisuka emakhaya futhi ngifundisiwe. Shwele ngilozi ngizwe inhliziyo ishaya amahazadi ngizwe obhozo bephuma ukukhathala ngizwe indwebe ziqasha izigonogono. Ngivuke-ke ngihlale naye avuke ahlale akhanyise ugesi kule kamelo esikulo. Ilight yakhona-ke ikhanya ngo-red ongaqhamile. Ikhona nekhanya njengawo wonke akhanyise le engaqhamile. Ngimbuke ekhuluma sibukane athi uyahluleka ukungifihlela sekungaba kimi-ke ukuthi ngithini ngalokhu. Ngithi ngisazocabanga lapho i-answer nginayo kodwa nje kunzima ukuyikhipha. Athi kulungile-ke esho esondeza ubuso bakhe ungibambe ngesandla imizwa ithi Keliyoni nkosi yami ulindeni. Asondele kancane kancane lapho ungibuka emehlweni siyabukana. Athi ngiyacela ungiphe ithuba mama.
Mayethi mama ngizwe yonke indawo enemizwa ivumela isimo. Athi ngiyacela mama, cela ungiphe ithuba, ngiyakuthembisa angeke uzisole. Ngithi mase ungishintshela, athi soze, ngiyafunga ngabazali bami abangasekho, ngiyacela. Lapho sesikhulumela phansi kamnandi kushintshe namazwi sibukana emehlweni. Ngithi umuntu uyashintsha, angivale umlomo ngokhisi ngingakaqedi ukusho njalo angiqabule. Ngibone nami sengimbamba sibambane kube njeyana kuntaze amaphijama. Phela ngilale ngigqoke iphinifa angithi bengeke ngisakwazi nokushintsha akhona la ekamereni. Kuntazeke amaphinifa ngiyanichazela kuqale inkonzo size siyiqede. Abongeke ubhuti ujabulile silaleke lapho ngisethe i-alamu ukuthi ingivuse ngo-4 ukuze ngizomenzela isikhaftini. Silaleke ngivuswe yiyo i-alamu ngiyizwela kude. Phela ngilale ngibanjiwe mina. Ikhale ngize ngivukeke. Athi cisha mama i-alamu asiyi emsebenzini namuhla. Ngithi angeke-ke ekhaya balinde imali yokudla kimi, kuningi nje okusamele ngikusebenzele. Athi kungcono kusebenze yena mina ngiholele ukuthi ngiyintombi yakhe. Ngithi ikhona into enjalo kodwa. Athi izoqala ngathi. Ngisukumeke ngiyoxubha ngithi lala ngizokuvusa mase kumele uyogeza. Athi angeke uma ngivuka naye kumele avuke. Ngimtsheleke ukuthi ngenzela uku-ayina ngilungise nemiphako. Athi uzo-ayina yena. Ngithi okay-ke ngishone ekhishini ngifake ama-spice enyameni ngiyifake ku-oven. Yena uya-ayina ekamereni. Athi mama kusase eli kakhulu kodwa asilale kancane sizovuka ngo5:30. Ngithi lala mina abusekho ubuthongo ngiyogeza manje ukuze ngenze kahle yonke into. Athi asihambeke siyogeza sobabili. Ngiyaqala phela nokugeza nomfana sihambeke. Angigezeke ebuye angiphendule angiqabule into ethule du. Hey, avale amanzi umfana simanzi sinjalo angidonse angiyise embedeni siqale phansi umsebenzi. Hayibo, ngaze ngamthanda umfana. Siqedeke sibuyele siyogeza ngiqedeke ngiyochecka inyama vele ngivulele kancane ku-oven. Ngitholeke konke kusahamba kahle. Athi kwanuka kamnandi pho yini le oyenzayo? Ngithi uzobona sengiqedile. Sigqoke-ke vele isikhathi sesibheke khona ukuthi silungise. Ngimbuzeke ukuthi uzodlani, athi ucela ukwenza yena i-breakfast. Ngithi okay-ke aye ekhishini ngisale ngilungisa ekamereni. Athathe isikhwama sakhe azosifaka ekamelweni lami ngiqatshulwa udula. Kulungeke inyama ngenze ne-rice manje sekulunge konke-ke ngimfakele esikhaftini ngenze ne-green salad. Ngimfakele-ke ngibeke etafuleni kunama-cap amajuice lawa akumathini ngimbekele eceleni. Uyabuka njalo sidla ama-cornflakes la. Uyabuza ukuthi uyicabange nini le ongenzela yona. Ngithi angisho uthe uzophatha isikhaftini so ngacabanga ukuthi kungcono uphathe ongakudlanga izolo. Mina anginankinga nokudla kwayizolo nomkhaya uthe uyakucela. Athi uyabonga kakhulu ucela singalinge sihlukane noma ngabe sixabene kangakanani ucela siyilungise leyo singakalali. Hayi-ke ngivume asho ukuthi uyangithanda kakhulu. Nami ngimtsheleke ukuthi ngiyamthanda. Sisakhuluma nje kukhale ifoni yami umkhaya usesangweni. Aphume-ke ayomvulela bangene sebehleka kakhulu. Athi umkhaya kwanuka kahle kanjena ekseni la ekhaya. Athi ubhebi mkhaya nginomfazi mina yazi lokhu evuke ngo-4 ekseni engenzela ukudla. Athi ngiyabonga mkhaya kakhulu into owangenzela yona ngisazokubonga. Athi umkhaya sengenzeni mina? Ukhuluma umkhaya naye useyadla ama-cornflakes. Athi ukungilethela umfazi mkhaya ngiyokukhohlwa ngifile.
Sihleke nje ngiwashe-ke izitsha ebesidlela kuzo ngidonse ishethi lasemsebenzini ngigqoke. Sesishayile-ke isikhathi sihambe. La endleleni-ke ubhebi ujabule into engachazeki. Sifike-ke emsebenzini ehle asivulele izivalo sinomkhaya. Hayibo kumnandi kakhulu manje la. Athi-ke sizobonana emini. Emini yani ngoba nginawo umphako mina. Athi mangithola ithuba nje namuhla ngizobuya noma kawu-10. Sihleke-ke sinomkhaya avalelise ahambe. Sisalinde kuvulwe emsebenzini sinomkhaya athi umkhaya lalela-ke Ntombo uzongixoxela yonke into. Sihleke nje sinomkhaya. Ngimxoxele-ke konke umkhaya asinazimfihlo vele sinaye. Futhi ngilana nje uye ongitholele lo msebenzi. Ayike ajabule umkhaya wami kakhulu kuvulwe-ke esitolo singene sihlukane nomkhaya wami. Kuthi ngo-12 siphume nomkhaya siye la esidlela khona. Sithi sisadla nangu umuntu ungilethele imbali. Shwele ngangikuphi nezimbali mina ngazini futhi ngazo. Anginike negifti-ke. Athi ucela mangiphuma emsebenzini ngingamlindi ngigibele uzophuma late. Ngithi okay-ke akunankinga ahambe. Ngisale-ke nomkhaya ngithi uyabona-ke mkhaya umfana mnike ikuku uhamba engavalelisanga. Athi umkhaya hayi suka wena ngokuthi nje uzigibelele usehamba engavalelisanga. Ngithi uzothi ngishilo mkhaya. Nokudla-ke akusangeni ngiyazisola manje ukuthi ngenzeni Nkosi yami. Umkhaya-ke uyabona ukuthi angisekho right. Athi mkhaya dedela igazi man. Angeke umfana akwenze isilima. Ngithi mina okay mkhaya sibuyele-ke emsebenzini. Umkhaya-ke usephethe imbali nale gifti angisayivulanga. Sisebenze-ke angikho nje nhlobo la kushayeke isikhathi sokuphuma siphume nomkhaya. Uye-ke osophethe imbali nale gifti angisenasikhathi. Masiphuma emnyango nansi imoto imile. Hawu, kanjani manje? Athi umkhaya ngitheni kuwe? Asahambe siyogibela. Ngithi mina mhlambe uzokwenza izinto zakhe uthe asigibele itaxi mkhaya asahambe. Sindlule ngakuye ngimbingelele ngibe ngihamba. Athi hayibo ubhekephi? Ngithi ngiyogibela itaxi. Athi ngobani? Ngimphendule-ke ngithi angithi uthe ngigibele itaxi. Athi noma isina imvula liduma into engeke yenzeke leyo. Ubefuna nje ukubona ukuthi nginjani mangikwatile. Ngathula-ke ngayogibela imoto ngingena nje ngihlubuke ibhadi. Ngiyabona ukuthi lokhu shuthi ugcwele ukudlala akukho thando la. Sihambe-ke siqale siyobeka umkhaya endlini. Ngehle ngizizwa kahle nje ukuthi namuhla ngifuna ukuhlala nomkhaya kuze kuse. Sihlale endlini kamkhaya ubhuti-ke yena aye endlini yakhe eyolanda ezinye impahla. Ngizwe esenokha ngisukume athi asambe manje khona la kumele siphuthume khona. Ngivalelise-ke kumkhaya. Athi angisangeni nasendlini yakhe ngiyeke nakhona nje angisamthembi inhlobo. Athi kunokudla okula ucabanga ukuthi sikunike umkhaya ngoba vele ngale sinakho konke esikudingayo. Ngithi okay. Athi-ke kusasa sizoqala la sizokukhipha ngoba sekulate manje. Sengivuma nje yonke into ngingeneke emotweni sihambe. Endleleni ngihamba ngithule du. Athi mama sixabene yini? Ngithi cha. Athi awumnandi kodwa ngithi hayi ngiright. Athi akathandi-ke ukungibona ngikwatile. Sifike-ke endlini axolise asho ukuthi uyazi ukuthi ngikwatiswe yini. Ubedlala yena ngithi hayi ku-right. Athi angilungeke sihambe siyodla out ufuna ukungitotosa namuhla. Ngithi ngikhathele yazi ngicela sipheke sidle silale. Athi no mama ngiyacela. Ayike ngilunge sihambe. Nakhona nje ngizicofela ifoni yami kuthule nje emotweni. Kusho ukuthi abone nje ukuthi angeke kube mnandi la siya khona. Abuze-ke ukuthi ungathanda ukudlani mama namuhla. Ngithi noma yini. Kusenjalo-ke kufone umngani wakhe embuze ukuthi ukuphi. Asho-ke ukuthi usahambisa umama eyodla.
Athi-ke umngani wakhe woza naye la eChisanyama. Athi ngisakhuluma naye-ke ngizobuyela kuwena avale ifoni. Asho-ke ukuthi abangani bakhe bathi asize eChisanyama singaya khona na. Ngithi mina ngishilo ukuthi noma yini. Sihambe-ke siye khona ziyakhipha nje kumnandi sidle-ke inyama angithengele esizohamba nayo yesikaftini kusasa. Siyadla ngala uyaxolisa ngiyaphuma ngiyochama uyangilandela still uyaxolisa. Hhayi-ke ngibe right nje ukwenzela abangani bakhe size-ke sibuyele endlini. Sifike sekulethi sigibele embhedeni silale. Angifuneke itlofutlofu nje ngi-off. Silale-ke kuse avuke ekuseni enze yonke into engenzele silunge-ke sihambe noMkhaya usefikile. Sifike emsebenzini kube usuku nje noMkhaya angibuze ukuthi nihambe kahle phela izolo ubungekho right. Ngimtshele-ke ukuthi ngi-right Mkhaya athi bekuyini ebeku-gift box. Ngimtshele-ke ukuthi bekuyiwash ne-necklace. Ajabule uMkhaya wami Nkosi yami angihage. Athi ngaze ngajabula Mkhaya wami ngicela nje ukuthi singaze sixatshaniswe nawubani. Mina nawe nje sijabulelane omunye uma ephumelela. Ngijabule-ke nami ukuzwa uMkhaya wami ekhuluma kahle kanje. Singene-ke emsebenzini kushaye futhi isikhathi selunch afike uBaby. Esezongibona sihlale naye size siyongena-ke emsebenzini naye aphuthume iphelile ilunch yakhe. Siphume emsebenzini noMkhaya esilindile siqale-ke siyokhipha ukudla okusemqashweni wakhe sikunike uMkhaya konke. Abonge-ke ajabule uMkhaya vele uwumuntu obongayo nomazisayo umuntu. UBaby-ke ude eqoqa kancane nje kancane izinto zakhe la emqashweni. UMkhaya ubenombhede nje obhedayo athi-ke uBaby Mkhaya makuphela inyanga ngicela ukhiphe izimpahla ezisendlini yami uzisebenzise ngiyakupha zona. Mina ngizothatha nje ezokugqoka kuphela. Noma uvele umuvele endlini yami ngizokhuluma noMastandi. Vele-ke uMkhaya akanampahla nje endlini yakhe unombhede nje nawo osubheda kakhulu. UMkhaya avele athi uthutha khona manje. Ahambe-ke uBaby eyokhuluma noMastandi asho ukuthi indlu useyinika uMkhaya kodwa uye ozorenta. Ngijabule-ke ukuthi hayibo uMkhaya sezoke aphumule irenti Nkosi yami kuningi okumele akwenze. Sahlala kanjalo-ke noBaby ndawonye. Kwahamba isikhathi ngagula sesina 4 months sihlala ndawonye. Ngiyagula ngiyaphalaza manje ngiphathwa yikhanda emsebenzini ngiyaquleka. UMkhaya ukhathazekile. Angithathe-ke uBaby angiyise kudokotela afike udokotela athi akaboni lutho anginike amaphilisi. Lutho nawo awangisizi ngalutho ngiyafa nje straight. Kuphoqeke manje ukuthi ngiyeke emsebenzini ngiye ekhaya. Bathi emsebenzini ngibuye-ke mase ngiright. Athi-ke uBaby asiye kugogo wakhe ngingakayi ekhaya. Angithi useyangazi phela saya kuye ephethwe umkhuhlane. Sihambe-ke sifike kugogo kaBaby amtshele ukuthi gogo uyafa lo muntu. Akasadli uyabuyisa uyaquleka angisazi manje. Athi ugogo akamithanga kodwa. Athi cha sibuya kodokotela ababoni lutho. Lapho angehli emzimbeni kunalokho ngiyakhuluphala-ke manje. Athi ugogo ake ezolala nami ngizokhuleka ebusuku. Athi uBaby nogogo sizolala sonke ngeke ngikwazi ukumshiya lo muntu uphalaza nango-12 ebusuku kuze kuse. Hayi-ke silale sonke ngingaphalazi kuse ekuseni. Ngivuke ngizizwa nje ukuthi ngiyaphila. Kuthe nje ngithi ngiya empompini ngiwe ngiquleke kanjalo. Athi ugogo kaBaby no awumhambise ekhaya mhlambe abadala bakubo bayamdinga. Nangempela mangephaphama athi uBaby mama ngoba ushilo ukuthi ufuna ukuya ekhaya ngicela sihambe. Sishayeke imoto size ekhaya uyaqala uBaby ukuza ekhaya kithi abamazi. Futhi-ke ngisuka emakhaya awekho ama-B&B.
amanzi akhiwa emfuleni, ugesi into nje esinganayo nhlobo. Eyezitolo-ke angiyiphathi sisodwa nakhona sikude uwela umfula mawuya kuso. Angibuze-ke ukuthi ngizoyitholaphi i-B&B. Ngithi cha, kusemakhaya-ke la siya khona. Kodwa ekhaya ngicabanga ukuthi ngizokhuluma nabo bakunike indlu. Asithandani-ke masifika ekhaya. Ngisasho njalo afone umkhaya. Athi uBaby uselungiselwe indlu yokulala ekhaya kubo, uzofika ubhuti wakhe ezomlanda. Kwehleke ukwethuka kodwa angiyizwa kahle le ngoba ngiyazi ukuthi uBaby uphuma ekhaya elinjani, nathi siphuma emakhaya anjani. Ngithi kodwa kungcono-ke ngizokwazi ukuya kuye ngiyombona. Sifike-ke ekhaya sebangilindele ngishilo vele ukuthi ngiyeza. Igrosa engiyenzelwe umfana ngiyaqala nokuyibona. Nami mangiya ekhaya angikaze ngenze igrosa engaka. Kwehliswe-ke izinto naye uBaby uyalekelela ukwehlisa. Bamtshele-ke ukuthi akangene endlini. Sengene-ke babuze-ke ukuthi ngiphethwe yini ngibalandise. Basenzele-ke ukudla noBaby abazi phela ukuthi indoda yami ngikipite nayo. Bambuze-ke ukuthi uwokwabani azichaze, ebese bebuza-ke ukuthi sazana kanjani, athi singabangani. Ifundile phela imakwabo, uyibona ngisho ikhuluma ukuqoqeka nje kwayo. Hayi babhemi, ngiyanichazela kubo kamama esiswini sikama wakhe kwakunguye yedwa ofundile nosenza kahle kokwabo. Umama nje wayejabulele ukuthi nginomngani ofundile. Ebese ethi umama kuBaby, ngizokulungisela indawo yokulala ngani yami ukuze uphumule. Ebese ngithi umkhaya ubesemlungisele ekhaya kubo mama uzoyolala khona. Ale umama athi uyisivakashi sala ekhaya uzolala elawini lami, mina nawe sizolala kwagogo. Ngivume-ke bamkhulule uBaby abekelwe amanzi emlilweni okugeza ageze. Ugogo-ke athi angibuye nomlotha phandle ngekomishi, ngibuye nawo-ke angigcobe wona umzimba wonke, omunye awugoqoze ngamanzi angiphuzise. Sesizolala-ke akukho mfana la ekhaya ongalalisa uBaby, uzolala nje yedwa. Ngihambe-ke ngiye kuye ngiyomtshela ukuthi sesiyolala. Athi ujabule kakhulu ukuba la. Ngithi mina ngobani? Athi uzizwa esekhaya ngathi kukubo. Ngihleke ngithi awunankinga nokuthi asinagesi. Ethi nje cha, uselinde kuse sithathe iwalk abone kahle izintaba. Hayibo, inhle indawo. Ngithi uzolala wedwa-ke? Athi no, ku-right mama, kusekhaya kini phela la, ngiyawazi umthetho. Ngimshiye-ke athi ukhathele udinga ukulala, kade wagcina ukulala, ucela makukhona okwenzakalayo kimi ngisho bamvuse. Kulalwe-ke ngalala ubuthongo ekade ngabugcina. Kuse ekseni sibase umlilo kuphekwe idokwe. Ngithathe izigubhu ngilungisele ukuyokha amanzi emfuleni, ngiqale-ke ngiyombheka ukuthi ulale kanjani. Ngimfice ubhekile, hayibo ususongile, uvuke nini? Ethi ngizwile kuphulwa izinkuni ngavuka. Ngimtshele-ke ukuthi ngisaya emfuleni ngiyokha amanzi, ngizokubona mangibuya, uphume phela ushaywe umoya. Athi ngicela ukuhamba nawe. Ngithi angeke, kukude kakhulu, sizohamba kahle emini sizezulela, uzongihambisa kancane wena ngithwele igubhu. Athi uzosithwala ekhanda. Ngithi ehena. Athi ngeke, imoto ayingeni emfuleni. Ngihleke ngithi hayi bye mfethu, ngizokubona sengibuya. Athi asambe asukume, sithi nje sesiyophuma ngesango, ambize umama athi akajike uzokhathala kukude. Athi angeke akhathale, naye ucela igubhu ezimbili azoziphatha. Ngithi mina ngeke-ke mfethu, ngiyajika-ke mina. Athi asilayishe igubhu, nansi imoto, sizozikha zonke, angithi kumele nigcwalise umqomo. Hayi-ke kulayishwe igubhu emotweni nomphongolo, sihamba ngenqovunqovu phela.
Kugibele nomamncane kusale umama ngoba upheka idokwe. Sifike-ke emfuleni kukhiwe amanzi sibuye kuginqwe umphongolo sibuye sidle idokwe kube mnandi nje. Nami ngidle lutho-ke ukubuyisa. Ubhebi-ke udla nje uyesaba ukuthi ngizohlanza. Siqede-ke ngigeze izitsha ebese ngibeka amabhodwe asemini. Ngiqede-ke kuphake kudliwe. Ubhebi uhleli nogogo bayaxoxa. Ugogo uyayibona lento wenza ngathi akaboni ukuthi umfana lo isoka lami. Ngingene besaxoxa athi ubhebi bengicela uma uqeda siphuthume edolobheni. Ngithi masikhipha amabhodwe asemini sibeka awasebusuku la ekhaya. Athi angeke kuphekwe namuhla sizobuya nakho edolobheni. Ngimcele ukuthi asikhulume emnyango. Aphume ngimbuze ukuthi hayibo kuningi osukwenzile yini manje. Athi kukithi nami la. Ngithi mina hayibo kukini kanjani ngithule nje ngihleke. Ngitsheleke umama ukuthi ubhebi ucela ukuyobona idolobha lethu. Avume umama athi senongiphathela nezinkwa-ke eBoxer. Ngigeze-ke sihambe kanti angazi umuntu ungiyisa kwi-scan. Sifike kudokotela athi udokotela ngikhulelwe ngena 3 months manje. Hayi ajabule umfana ahluleke nokuzibamba abuze kudokotela ukuthi yini okumele ngiyidle nokungameli ngiyidle. Amtsheleke udokotela abongeke umfana abhadale siphume. Athi ngiyabonga mama kakhulu angazi ngizokubonga ngani ngongenzele khona. Mina lapho ngine-stress manje ukuthi ekhaya ngizothini. Athi uxoxa nogogo wamtshela ukuthi uthe engigcoba umlotha wabona umuqa. Kodwa-ke wangabuza yikho-ke ebefuna siye edolobheni. Ngibone ukuthi ijampile-ke mase ibonwe nawugogo uzosho kumama. Athi ukhulumile nogogo ukuthi angatsheli muntu kuze kube ngiyasho mina. Ngithule-ke afonele ugogo wakhe amtshele ajabule ugogo wakhe abuze ukuthi sibuya nini. Athi ucabanga ukuthi siyabuya kusasa ngoba sengi-right manje. Sindluleke ezitolo umfana athenge manje izinto ezishiwo udokotela. Athenge amabhakede amabili e-KFC, athenge izinkwa engiphathiswe zona. Athenge inyama yenkomo yokosa kuyoba nephathi ekhaya abangayazi. Athenge nje athengele abaphuzayo utshwala inqwaba. Omamncane-ke abaphuzayo nogogo umama yena akaze nje abulokothe. Athengeleke uma wami odrinki, ojuice, amakhekhe, yeyi agrose umfana. Sigoduke-ke sibuyele ekhaya sengiyiqanda manje. Masifika ekhaya kwehliswe-ke enye igrosa engakanani. Bababaze ekhaya bayoqala phela umhlola onje. Acele-ke umfana ukuthi ucela ukupheka yena namuhla. Bababaze ekhaya ukuthi hayibo. Athi hayi ngizopheka ipapa nje nginosele inyama. Athi ugogo kuzopheka umzukulu. Athi ayingeke gogo kuyasetshenzwa la asebenza khona bama usuku lonke abaphumuli ne-off incane. Athi umama ngizopheka mina-ke ipapa kusho ukuthi wena usungasosela-ke. Ngicele umama ekhishini ngimtshengise izinto zakhe ngoba akaphuzi utshwala. Ebese ngimcela-ke anike ugogo iphuzo zokhishwa uye ngoba uphuza nomamncane. Kosiwe-ke la ekhaya kube mnandi baphuza abaphuzayo kugidwe ingoma omamncane bajabule nje kakhulu. Noma wami-ke uyaziqhenya ngami ebese esukuma-ke umama eya endlini ngimlandele. Ngimtshele-ke ukuthi kusasa siyahamba sengingcono kakhulu mhlambe bese ngikhumbule yena. Ahleke athi ngiyabonga mntanami ukuthi usungcono. Nomkhaya naye uyafona ngapha akazibekile phansi. Sijabule-ke kudliwe kuhlwe silale. Ekseni ngivuke-ke ngilungise igceke ngikhiphe iwashing ngilungisele ukuyowasha. Ngihambe-ke ngiyobheka ubhebi ngimtshele ukuthi ngisayowasha emfuleni ngizokubona mangibuya.
Athi faka iwashingi emotweni ngikuphelezele. Ngiyifake-ke ebese ekhipha nezinto zikamama zokulala ngihambe nazo. Ezikagogo nomamncane vele sezisemotweni. Ebese ethi umamncane iningi lewashingi ngizohamba nani ngithi kulungile ncane. Sihambe-ke endleleni uBaby ukwate uyafa ukuthi ngiyasebenza futhi ekubeni udokotela ethe ngiphumule. Endleleni athi ncane abekho abantu la okwazi ukubacela bakuwashele ubakhokhele. Athi uncane manake ibhekephi inkulumo yakho ngisheshe ngiyilungise. Athi-ke uBaby ubona ukuthi ngoba bengingekho right kulezi zinsuku kanti kusasa ngibuyela emsebenzini. Manje ubengizwela nje ukuthi ngingamthola yini ongangiwashela ngithi ukuphumula kancane. Athi-ke uncane hayi yimi-ke lowo muntu. Athi hayi ngeke mama angeke, akekho omunye wena kuyimpoqo ukuthi sikuphe imali. Athi ngithele washingi eyami yonke. Sifike-ke emfuleni awashe uncane, uBaby ukha amanzi nami ngiyamlekelela uncane ngenkani. Sesimlandele namabhodlela awu4 amnika amandla nje kakhulu. Siqede-ke uBaby amuphe u500 sibuyeleke ekhaya siyolungisela ukuhamba. uBaby-ke akhiphe omunye u5000 anginike athi ucela nginike umama aphe ugogo u1000 . Ngicele umama siye endlini yakhe-ke ngimnike imali yakhe ebese ngimcela-ke ukuthi angiphele nomamncane. Ngiyamazi-ke uyabathanda osisi bakhe. Ngivalelise-ke abonge athi ngibe right nala ngiyakhona. Ngiye kugogo ngimnike naye eyakhe abonge-ke ugogo angibusise athi ungifisela umshado nezingane ezinhle eziphilile. Ugogo uyazi ukuthi ngimithi kodwa uthule. Sihambe-ke basho kuBaby ukuthi aphinde abuye azovakasha avumeke sihambe sibuyele eThekwini. Zihambe-ke izinsuku kuphele inyanga umfana akasafuni ngibuyele emsebenzini. Uselande nomkhaya wami sonke sesihlala kulomuzi engiqashe kuwo. Athi wenzela ukuthi kube khona umuntu engikhuluma naye. Umkhaya vele wayesefuna ukuphuma la ehlala khona ngoba ubaba wengane yakhe wayesehlupha engenisa izintombi uma umkhaya esemsebenzini. Umfana-ke yena ebengasebenzi. Samthatha-ke sahlala naye ngangingeke ngimlahle lo yasisi. Sihambe-ke isikhathi kuze kufike isikhathi sokuthi ngibelethe. Ekhaya abazi nokuthi ngimithi kwazi ugogo yedwa. Ngihelelwe-ke ngiphuthunyiswe esibhedlela ngitete ingane yentombazane. Ajabule umfana ngendlela engingakaze ngiyibone. Ngimcele imali-ke ukuthi ngifakele umama ekhaya inyanga phela iphelile ekhaya bazi ukuthi ngiyasebenza. Angifakele-ke ngiyifake same time. Ngifuna phela ukusho ukuthi ngitetile manje kumele ngisho ngifake nemali yokwehlisa umsindo. Kanti-ke vele zonke lenyanga ebengihlezi ngingasebenzi ubenginikeza imali ngiyifake ekhaya. Ngifone-ke ekhaya ngibazise ukuthi imali sengiyifakile abonge umama. Ebese ngithi mama ngiyaxolisa kodwa ngithi angikwazise ukuthi senginengane. Athi uyithathephi? Ngisho ukuthi sekunesikhathi ngikhulelwe kodwa bengisaba ukukwazisa. Ngingasho-ke kodwa ukuthi ubani ubaba wengane. Bangakholwa-ke bethi ngibuya nini ngithi nakusasa ngingeza makungenankinga. Athi ngikuphi ngisho ukuthi ngisesibhedlela kodwa ngiyaphuma namuhla ngitete kahle nengane ayinankinga. Athi uzofika ngani ngithi ngizozama ukukhuluma nalomngane wami lo engangifike naye angilethe. Athi okay-ke awuze angizwa kahle lento yakho oyishoyo. Shembe ngishaywe uvalo lungeqe. Athi-ke uBaby nogogo wakhe uthe masiphuma la kumele size kuye ukuze ezongibhekisa ingane. Ebese ethi kumele sizame inkomo ngokukhulu ukushesha. Abuze umkhaya ukuthi engayithola kuphi inkomo empangeni.
Athi-ke uMkhaya kukhona umuntu akazomufonela sizoyithola. Nangempela-ke afone uMkhaya ayithole. Ebese ecela-ke emsebenzini ukugoduka athi kunesimo esiphuthumayo ekhaya kubo kanti uyongithengela inkomo uzohamba nabangani bakaBaby. Konke-ke kwakumele kuhlelwe manje ukuze ekhaya bangathethi. Hhayi-ke bahambe nathi sihambe siye kugogo kaBaby. Ukuze ekuseni-ke sivuke siye ekhaya inkomo sizoyifica phambili. Silale-ke ekuseni ngo-4 sivuke sigeze silungise ingane sihambe. Kushaye u7:30 sesisempangeni sibafonele-ke. Basho ukuthi sebaphumile eBon Hotel sebala belande khona inkomo kungaseqala busha. Hhayi-ke sibatshele ukuthi sime emgaqweni ongena emacekane. Bafike-ke sihambe thina sihamba phambili. Sifike ekhaya uBaby emise imoto ngaphandle usenecala phela usesaba nokungena. Ikhulekelwe-ke inkomo ngaphandle ngingene nengane ngihamba ngiyakhokhoba. Angibone uNcane agijime eze kimi athathe ingane alilizele ethi phumani bo ufikile umzukulu wenu unilethele usana luhamba nenkomo. Alilizele uNcane aphume umama angibuke ngibhekise amehlo phansi. Athi ugogo akuthethwa-ke nje mase kunje ngane yami. Bebuze-ke inkomo ngisho ukuthi bazohlawula ingane. Bethi ubungasho ngani ngithi bengisaba. Ugogo athathe ingane-ke ayivule abuze ukuthi ngitetenini ngisho ukuthi izolo eyintathakusa. Abonge-ke ugogo bakhuleke-ke abakhongi esangweni. Kubizwe omalume bangeniswe-ke angangeni uBaby. Kwenziwe-ke okwenziwayo bacele ngoba obethe ugogo kaBaby kusale sekucelwa. Benze njalo-ke bebuze-ke omama sisahleli nje endlini besabuka ingane ukuthi ubani ubaba wengane. Ngisho-ke bethi kodwa sasho ngenkathi nifike la ukuthi laba ababona abangani. Babonge-ke ukuthi umfana wenze iqiniso bebuze-ke ukuthi uphi pho yena. Ngithi ulapha ngaphandle. Kundluleke konke kube right acele-ke uBaby ukubuyela nathi emumva. Bethi nje cha ingane isencane kakhulu idinga ukuhlala nabantu abadala ukuze bangilekelele. Vele-ke isazosala ngoba ngibuyela emsebenzini. Lapho angisasebenzi bona abazi. Abancenge-ke uBaby athi umama kungcono abuye azosilanda emva kwenyanga. Avume-ke ahambe kodwa andlulise nje u2 days aphinde abuye. Acele-ke ukuhlala nathi phansi asho ukuthi into akabone ukuthi izomusiza ukuthi angilobole angithathe ikude inyanga. Asho ukuthi ngiyaqala ukuba ubaba angiyazi ingane ikhala kanjani ebusuku. Acele-ke ukuthi kule weekend esiya kuyo uyeza uzolobola ucela abalungi. Avume-ke umama ahambe-ke uBaby naye eyolungisa. Nangempela-ke lufike usuku lamalobolo bafike abakhongi bakaBaby. Kuxoxwe-ke konke kuhambe kahle utshele nabakhongi bakhe ukuthi bamcelele ukuthi kusasa ucela ukuhamba nomndeni wakhe uzosilanda kusasa ekuseni. Bavume-ke omalume abasana kunqaba phela umfana uzishaye zonke zaphelela. Bamazise-ke nomama engakuzwisisi lokho ngivele ngimcele-ke ukuthi okungcono-ke akasivakashele sihambe sonke ezokwazi ukuyobona nala ngihlala khona nokuthi ngihlala kanjani. Hhayi-ke avume silungise-ke ukuthi kusasa siyahamba ngimtshele-ke noBaby ajabule. Kuse-ke ekuseni asilande uBaby sihambe-ke kanjalo-ke sonke. Sibuyele-ke eThekwini sindlule kubo kaBaby umama eyobona ugogo kaBaby. Kodwa-ke bengaxoxi nje kakhulu ngezindaba zokuthi uma kaBaby wamlahla esemncane. Ubaba kaBaby ubesebenza kaloliwe empangeni ehlala kulezi zindlu ezisesteshini empangeni. Hhayi-ke zihambe iy'nsuku kube mnandi nje umama ajabule nokubona la ngiqashe khona.
Kuthi ngelinye ilanga uBaby abuye emsebenzini athi, "Kade ngikhuluma nomnganami ngifuna engidayisele lo muzi uvumile-ke. So usungasho-ke ukuthi ikhaya lakho leli." Asho-ke ukuthi kahle kahle sonke lesikhathi mangikhuluma nje iqiniso bengingarenti bengikhokhela lo muzi. Sengiwuqedile-ke yikho sengiza kuwe ngikwazisa. Ngajabula kweqa ngagijima ngayoxoxela umama nomkhaya izindaba ezimnandi. Bajabula nabo ngangijabulele ukuthi mina nomkhaya sesinekhaya lethu. Phela bengingeke ngibe nalo ngaphandle kamkhaya. Ngithi-ke asipheki-ke namuhla siya-celebrate. Kosiwe-ke inyama kube mnandi kube nje yaya. UBaby ujabulele nje ukuba ubaba yena. Hhayi-ke kundlule iy'nsuku kuze kufike isikhathi sokuthi sigodukise umama abuyele ekhaya. Sindluleke simthengele yonke into edingekayo siyombeka emakhaya. Sibuye-ke thina siqhubeke isikhathi kundlule inyanga kuphele unyaka. Njalo siyaya-ke emakhaya nje konke ku-right. Sihlele-ke umshado hhayi nangempela kuze kube siyashada-ke noBaby. Sesinabanye futhi abantwana ngivele ngazala amawele abafana. UBaby wayejabule kakhulu wathi nje asishade manje sekwanele ungenzele iqiniso. Kulungiswe-ke manje uyangena umakoti womfana. Sishade-ke noBaby kube umshado womlando wonke umuntu wayekhuluma ngawo emakhaya. Umkhaya-ke wayeyimpelesi yami phela ngangingeke ngimvalele ngaphandle. Kuthi sekuphele u2 years sengiwumisisi nje ngokusemthethweni. UBaby ahlele itrip yami naye nomkhaya. Athi-ke angicele umama eze ngapha ezosigadela izingane. Kuthole ukuthi umama emsebenzini akakwazi ukuhamba ngoba lo asebenza naye ukuleave. Athi-ke umama kuzoza uNcane. Ngajabula-ke afike uNcane ezovakasha-ke simshiye-ke nezingane sihambe siye kwitrip. UBaby-ke wayethembise umkhaya ukuthi uzombonga ngelinye ilanga kanti umhlanganisela umngani wakhe lo osidayisele umuzi. Sifike-ke eCape Town hhayi kube mnandi kube nje yaya si-enjoye nje impela hhayi into yokudlala. Umkhaya-ke usezitholele i-boyfriend-ke sekwaba umyeni wakhe-ke kodwa manje sebashada. Sibuye-ke kwitrip vele nomkhaya inyanga yakhe yokuqala engasebenzi. Naye kuningi nje kodwa kwaba khona-ke okuhle okwenzakalayo. Sibuye-ke eCape Town sithole uNcane ehlezi kahle nezingane. Kundluleke iy'nsuku ukhona uNcane. Kuthi ngelinye ilanga siyaklina nomkhaya hawu ngithole u-albhamu ekade wangidukela. uNcane na-ke akakwazi kuboka baba wengane yakhe. uNcane wathandana nendoda ye-construction kwaloliwe. Bathe bexabene uNcane wamlahla nengane ubaba lo wathatha ingane wayeyisa kubo. uNcane watshela le ndoda le ukuthi ungowakasibanibani okuyisibongo sakubo sangempela. Ekhaya-ke sibiza isibongo sikagogo. Kulesigaba lesi-ke sisi ngizocela ukuthi uBaby ngimuphe igama nesibongo ukuze nizokwazi ukungizwisisa kahle. UBaby-ke ngizothi uNdumiso Zulu. Hhayi-ke sibuke le albhamu ngibabonise uBaby asasemncane. Sihleke nje kube nje yaya uNcane aqale manje abukisise kahle. Size sifike esithombeni sikababa kaBaby. Asukume uNcane eme ngenyawo athi hayibo uZulu phela lo. Ngithi eya Ncane uNdumiso angithi owakwaZulu. Athi awubuyele emumva. Ngibuyele akhale uNcane. Hayibo kwenze njani Ncane? Athi akuyena uNdumiso lona ngusibongiseni. Ngithi kanjani manje Ncane? Athi ngusibongiseni lona ingane yami engayithola noZulu. Akhale uNcane. Ngibone ukuthi le ayingangami-ke ngithathe ifoni ngifonele umama ngimxoxele ukuthi uNcane uthi uNdumiso ingane yakhe.
Athi hawu ubonani ngoba kade uNdumiso efika lakhaya embona sekuyingane yakhe nini manje. Awumnike-ke ifoni ngimnike-ke uNcane achaze uyakhala manje. Sengiwaridi nami ukuthi makubuya uNdumiso uzokwenza njani efika uNcane edinda isililo. Hayi-ke umama akhulume naye uNcane kube ngathi uba ngcono. Abuye-ke uBaby emsebenzini ngine-stress-ke manje mina. Ngimhlangabeze-ke njengenjwayelo ngimphathele isikhwama singene endlini. Abingelele-ke bavume izingane-ke mazike zezwa nje imoto kababa wazo zigijima kuqala ziyazi uyazithanda. Angabulala umuntu-ke uBaby ngami nezingane zakhe. Hayi-ke ashone ekameleni ngimlandele ngithi hey baby angifuni uzwe ngomunye umuntu but ngicela uzwe ngami. uNcane ubekhala lana ebona isithombe sakho nobabakho wathi wena unguSibongiseni ingane yakhe wahamba nobaba wakho. Ahleke uBaby athi nimphuziseni-ke namuhla le estrong kangaka umama yeheni bo. Athi baby manje nawe uze uba serious uxoxa umbhedo. Ayi awungiyeke ngisafuna ukuyodlala ibhola nalamajida asho izingane. Ngithi ayi okay-ke baby bengithi nje angikutshele. Athi hayi man baby ayikho lento uNcane uyangifanisa phela abantu bayafana. Esho emoyizela engibamba engiqabula. Hey kodwa Nkosi yami lo yamfana. Ngimbuze-ke ukuthi ngikulungisele ukudla. Athi hayi manje mama ngisafuna ukuyodlala nezingane zami bese ngizikhumbulile. Futhi kungcono-ke kusasa nge-off kuzomele nginikhiphe nje ke niyophola nomamncane mhlambe une-stress. Nangu manje esengibona ngiyingane yakhe. Esho ehleka-ke ephuma ngomnyango. Umkhaya-ke umtshelile uNcane ukuthi uma efuna ukukhuluma noNdumiso kumele akhulume naye ingane sezilele. Hayi-ke bayadlala phandle ingane sezixoxela ubaba wazo ukuthi ugogo Ncane kade ekhala webaba ethi ingane yami. Kanti iphi ingane kagogo baba siyilande. uBaby-ke ingamhlali kahle lento yokuthi yenzeke phambi kwezingane zakhe. Ebese ecela umkhaya ukuthi akathathe iwalk nezingane khona akafuna ukukuzwa kahle. Nangempela-ke abanike imali bahambe beyodla amakota endaweni nje eseduze. Ebese ehlala phansi-ke nomamncane ambuze ukuthi kwenzakaleni mamncane ngizwe kuthiwa ubukhala. Amlandise-ke umamncane ukuthi wena uyingane yami futhi igama engakwetha lona akusilo elikaNdumiso. Mina ngathandana nobaba wakho ngenkathi esebenza empangeni. Ngathi mangikuthola kanti nobaba wakho umsebenzi sowuzomphelela. Ngokubona-ke ukuthi angeke ngikwazi ukukukhulisa ngendlela elungile ngase ngikunika ubaba wakho. Wakuthatha-ke wahamba nawe kubo angiphindanga ngakubona. Uma ungangikholwa-ke ngiyazi ukuthi unebala elikhulu elimnyama ethangeni ngakusitho sakho sangasese. Hayibo, ngempela uqinisile umamncane futhi ngabe ulazi kanjani lelo bala ngoba alibonakali. Umuntu olaziyo umuntu owazi uNdumiso enqunu. Zivele zehle izinyembezi kimi ngikhaliswa ukuthi ngizalele umfowethu sengize ngashada nokushada naye. uNdumiso-ke avele afonele ugogo wakhe amtshele ukuthi acele umfana amlethe la emzini wethu kuyaphuthuma. Athuke ugogo athi kwenze njani nangibiza kuhlwile. Athi phuthuma gogo kubi. Efike-ke ugogo ayiqale phansi futhi indaba umamncane alandise ugogo nangobaba kaNdumiso ukuthi umazi kanjani futhi kangakanani. Ethwale izandla ekhanda ugogo ekhuze umhlolo. Ngivele ngiphume ngibashiye besaxoxa ngiyohlala ngaphandle. Ngifonele umama ngimlandise konke lapho ngiyakhala. Eze-ke umkhaya ezame ukungithulisa kuphume noBaby naye ebathe uyangithulisa lutho. Umama usasekhona njalo naye efonini useyakhala.
uBaby athathe ifone atshele umama ukuthi usazama ukungithulisa sizophinde simfonele avale ucingo. Angidonse-ke angihage zehle ngathi zichithiwe izinyembezi. Aqede-ke ugogo ukukhuluma nomamncane ebese ethi kimi, "Ngane yami usuzele wena noNdumiso futhi nishadile wathelwa ngenyongo la ekhaya. Akukho okungenziwa ngaphandle kokushweleza. Sekuba kini-ke ukuthi nimisa kanjani." Aqhubeke athi, "Ngicela nje ungenzele into eyodwa vo. Ngicela ungajezisi umzukulu wami ngamaphutha enziwa abazali bakhe. Akazikhethelanga naye ukuthi alahlwe ngunina." uNdumiso-ke ebese ecela ugogo wakhe ukuthi ucela bahambe nezingane thina vele kumele silibangise empangeni. Bahambe-ke ngifonele nomama ngimazise ukuthi siyeza. Nangempela-ke sifike ekhaya ebusuku sibathole bahlezi basilindile. Kuthiwe-ke akulalweni kuzokhulunywa kahle kusasa. Ekuseni akekho nofuna isidlo sasekuseni izinhliziyo zimnyama. Kukhulunywe-ke ayilande umamncane indaba yakhe. Avele akhale bandla umyeni wami kuzwele kimi. Lapho naye umamncane uyakhala ulokhu ethi nje uyaxolisa. Abuze-ke umama ukuthi manje ilungiswa kanjani le ndaba. Athi uBaby akhonto ezolungiswa la umkami lo ngamlobola la ekhaya ngamshada wathelwa ngenyongo kithi. Akhonto nje ezolungiswa lezi ngane esizizele zona nithini ngazo. Lapho usho uyakhala. Ngimcele ukuthi ake siphume ngaphandle sishaywe umoya. Asukume siphume athi asingene emotweni. Sihambe-ke siyoxoxa sobabili emfuleni. Ngimcele ukuthi asamukele isimo sihlukane. Angeke aphinde angibone izingane uma ezifuna zingayohlala nogogo wakhe. Athi ayikho leyo nto Baby, ayikho leyo nto, angeke nje ize yenzeke leyo nto. Ngamane ngife kunokuthi ngihlukane nawe. Wena nezingane zethu ni ukuphila kwami. Ngisho-ke ukuthi empeleni nami bese ngisho nje ngoba phela sibhekane nalesimo. Nami angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho Ndumiso. Sibuyele-ke ekhaya sibazise ukuthi thina angeke sikwazi ukuhlukana. Athi-ke ugogo vele angeke sifele izono ezingahlangene nathi. Kumele kwenziwe umsebenzi wokushweleza emadlozini. Nangempela-ke kwathengwa imbuzi leyo. Wafika nogogo kaBaby nezingane zethu kwenziwa lowo msebenzi wokushweleza. Konke kwahamba kahle-ke kodwa uNdumiso akazange amxolele umamakhe. Sahamba-ke nathi sabuyela emzini wethu. Umamncane-ke akaphilanga isikhathi eside emva kwalapho wagula washona. uBaby azange aye ngisho emgcwabeni kama wakhe nezingane zethu wazinqabela. Ngisashadile-ke nobhuti wami futhi uthando lwethu lustrong kakhulu. Nezingane zethu ziyaphila zonke futhi ayikho ephila ngokukhubazeka. Isizathu-ke sokuthi ngiyilandise kahle le ndaba yingoba ngifuna ukubuza kumphakathi wala ekhaya ukuthi ukube wena wawuyimi noma uNdumiso wawungenze njani kulesimo emva kwako konke lokhu esengikuchazile. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.